We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Ekhaya abazi ukuthi ngiyigeyi. Ngiyabingelela kini nonke balaleli We Listen No Judgment. Indaba yami iqala kanjena. Ngikhulele endaweni yasemakhaya KwaZulu Natal. Ngikhuliswa umama kanye nobaba. Ngiyingane yokuqala, nginabosisi bami abayi-3 abeza emva kwami. Ngingasho nje ukuthi abazali basikhulise kahle kakhulu. Ngikhula nje kukhona into eyayihlale ingihlupha ngaphakathi. Ngangazi ukahle ukuthi angifani nabanye abafana. Ngikhule ngingumfana othanda ukudlala namantombazane. Ubaba yena ubengakuthandi lokho. Ubezama ngayo yonke indlela ukuthi ngenze izinto ezenziwa abanye abafana. Ngikhumbula nje ngelinye ilanga wangishaya ngacishe ngafa. Engishayela ukuthi uthole i-lipstick esikhwameni sami sesikole. Kuhambile ke iminyaka kwaze kwafika la ngiqala khona ukujola. Cha, angifuni ukuqamba amanga. Ngazama kona ukujola namantombazane kodwa kwangavumi. Ngaze ngabona ukuthi angishiye phansi indaba yomjolo ngibhekane nesikole. Nangempela yahamba iminyaka ngaze ngasiqeda isikole. Khona ingidle isikhathi eside kakhulu le ndaba. Ikakhulukazi ngoba akekho umuntu bengikhona ukukhuluma naye. Ngenxa yejele bengiphila kulo, ngathatha isinqumo sokuthi angihambe ekhaya ngiyozama impilo eGoli. Ngizokwazi ukuphila impilo yami ngokukhululeka. Into eyenza ukuthi ngingakwazi ukuqhubeka nezifundo zami ukuthi angiwuphasanga kahle umatric. So ngenxa yokuthi ngase ngijahe ukuphila impilo yami ngikhululekile, angikwazanga ukubuyela esikolweni. Kwaba nzima impela kubazali bami ukuthi bavumelane nesinqumo sami, ikakhulukazi ubaba ngoba akalifuni iGoli, kodwa bagcina sebevuma. Nangempela ngahamba ke ngafikela kwenye intombazane yangasekhaya. Sasingashiyani kakhulu ngeminyaka. Le ntombazane le yayiyazi imfihlo yami futhi yayingangihluleli. Ukufika kwami eGoli ngazizwa ngikhululeke kakhulu. Ngezwe ngathi kukhona umthwalo osukile emahlombe. Ngoba la akekho umuntu ozongijaja. Wonke umuntu uphila impilo yakhe. Akuphelanga isikhathi esingakanani ngathola umsebenzi kwenye yezitolo ezinkulu la eMzansi. Bajabula kakhulu ekhaya uma bezwa ukuthi sengiyasebenza. Siqhubekile ke isikhathi ngihlala nalosisi ngaze ngathola indawo yami. Angifuni ukuqamba amanga, bekangiphethe kahle. Nokuphuma kwami kwaba yinto esivumelanayo ngayo. Hayi ukuthi ngoba khona into eyayiseyisixabanisile. Emsebenzini ngathola umngani owayefana nami. Wangifundisa izinto eziningi kakhulu ngalempilo esiyiphilayo. Khumbula phela mina ngizibuyela emakhaya bengingazi lutho. Kodwa namhlanje sengiyakwazi ngisho ukufaka ne-makeup. Ngikhumbula mhla ngicala ukuthola i-boyfriend
Uyena umngani owangifundisa ukuthi kuklinwa kanjani. Wayengifundisa nokuthi kugqokwa kanjani. Into enkulu angifundisa yona ukuthi ngizamukele futhi ngiphile impilo yami ngaphandle kokudliwa unembeza. Angifuni ukuqamba amanga, impilo yami imnandi kakhulu la eGoli. Inkinga iqala mase kumele ngiye ekhaya. Ngoba kumele ngishintshe ngibe umfana wabo lo abamaziyo. Uma ngizoya ekhaya ngize ngikhulise ngisho nentshebe. Iqiniso lithi ngikhathele ukuphila i-double life. Sengifuna ukuphumela obala manje, kodwa kunzima kakhulu. Ngoba ngendlela engimazi ngayo ubaba angeke sidalo aze angamukele. Ngiyamazi nje ukuthi uhomophobic. Amageyi uwanyanya ngisho avela ku-TV. Ngiyazi ukuthi angafa nokufa uma engayithola lemfihlo yami. Kodwa maye sengikhathele. Nomama naye uhlezi engibuza ukuthi kanti ngibalethela nini umakoti, bona sebafuna abazukulu. Ngikhumbula nje ngelinye ilanga ku-status sami ngangiphoste enye intombazane engisebenza nayo. Kwakuyi-birthday yakhe. Kanti umama uzosibona leso status. Wabese engifonela wabuza ukuthi nguye yini lo umakoti. Nami ngavele ngavuma ngoba phela ngase ngikhathele ukubeleselwa ngomakoti. Hawu, kwaba ngizilayile. Umama akasaqedi ukukhuluma engabuzanga ngomakoti. Ngelinye ilanga ngaze ngacela enye intombazane ukuthi ikhulume naye ocingweni, izenze i-girlfriend yami. Into ezobazwisa kakhulu ubuhlungu ukuthi yimina ngedwa ingane yomfana, kanti futhi ngiyinkosana. Ngiyazwelana nabo shem. If bazongibona ngiyihlazo, kodwa nami sengikhathele ukuphila lempilo. Angikhoni ngisho ukuphosta kuma-social media ngoba ngisababona. Yazi kwesinye isikhathi uma ngiphumile nabangani ngiye ngifise ukuthatha i-content, kodwa ngishawe ukuthi kuyafana musu, ngizoyiposta kuphi. Ngisho noma ngizibona ukuthi ngigqoke kahle, kodwa angikhoni ukushutha ngoba ngisababona. Ngikhuluma nje ngine-boyfriend engiyithandayo, kanti futhi nayo iyangithanda, ifuna ngisho ukungishada. Sengize ngiyaziwa kubo, kanti futhi bangamukela kahle. Uyabona nje ukuthi abanankinga ngokuthandana kwethu. Nami bangamukela njengengane yakhona. Ngendlela abamuthanda ngayo kubo, ngize ngifise ukuthi nami bangangamukela kanjena ekhaya. Ngiyazi nje ukuthi uma ngingabatshela ekhaya bangangixosha. Into yokuqala nje bangacabanga ukuthi bazothini abantu esontweni. Phela basezikhundleni futhi bayahlonishwa ngisho emphakathini. So bangangibona njengehlazo. Angazi impela ukuthi yinto engizoyithini lena.
Sengigcina nje ngisacela ukukhuluma nabazali. Ngiyacela kakhulu kini bazali ukuthi nibamukele abantwana benu futhi nibaseke ngayo yonke indlela. Kunzima already ukuphila nale stigma emphakathini. Ezinye izingane zigcina zizibulala. Ezinye zizinikele ezidakamizweni. Abanye bagcina sebeshada nabantu besifazane abangabathandi ngenxa yokujabulisa abazali. Maningi amadoda ashadile la ngaphandle kodwa ebumnyameni agijima namagay. Yingakho siwabiza ama-after 9. Ngisho nabafundisi imbala baziqedile izingane zabafana la ngaphandle. Siyazi ukuthi kumele sikhulise izibongo zethu. Kodwa lokho akusiyo inkinga ngoba seziningi izindlela zokwenza abantwana. Maningi amagay anezingane zabo. Angisho ezi-adoptiwe, ngisho izingane eziyigazi labo. So ngokukhulu nje ukuzithoba, ngiyacela ukuthi nizamukeleni izingane zenu ngoba nizolahlekelwa yizo. Mina nje ngiyaye ngihlale ngicabange ukuthi mhla ngiyikhuluma le ndaba ekhaya baze bangangamukeli noma bangibona ngiyihlazo ngiyoliduba kwalelo khaya. Angeke baze baphinde bangibone ngoba sengiphile kabuhlungu isikhathi eside ngicabangela bona. Angazi ukuthi into engizoyithini le, kodwa ngiyafisa ukuthi uNkulunkulu angiphe amandla nesibindi sokuhlala phansi nobaba ngikhulume naye. Ngiyazi ukuthi kuyoba nzima, kodwa ekugcineni kumele ngilikhulumile iqiniso. Sengikhathele ukuphila lempilo engiyiphilayo. Ngiyabonga kakhulu ukuthola leli thuba. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela nisitshele ukuthi ukuthi nicabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele ku-comment section. Cela ningakhohlwa ukulike ni-subscribe. Please don't forget to like and subscribe. Bathandwa ukusubscribe, it's for free. Awubhadali lutho. It's for free.